Ngithanda ukubingelela ubaba umprofessor Ndwandwe, bingelele indlovukazi zakhe, bingelela ama-prince nama-princess, ngibingelele nabazalwane ngaphakathi webandla. Igama lami nguThando, ngihlala eMount Moriah. Ngizothanda ukubonga ngogcobo lami baba umprofessor Ndwandwe. Uyazi kunale ngoma kaHlengiwe Mhlaba ethi ungiphethe kahle moya engcwele. Bengithi njalo mangivuka, ngivuke naleli cilo ngithi mina ungiphethe kahle baba uNdwandwe. Ungiphethe kahle themba lami. Ungiphethe kahle moya engcwele. Njalo mangivuka nje ngibe nalolu culo lolo. Bazalwane mina ngibe nenhlungu la esibelethweni. Ngibe nenhlungu kube nezinto ngathi ziyahamba ngaphakathi. Ngizwe ukuthi iyabaleka ize ngala. Kwesinye isikhathi ngathi ngayitshela mhlambe ngabe mhlambe ngikhulelwe ngahamba ngaye kudokotela nenkinga kanje dokotela wangihlola wafaka iscan wathi awunalutho isibeletho sakho siclean ngahlala kwaphinde futhi kwagijima kwenza sibhlungu yazi sibhlungu ngalendlela ukuthi ngize ngingakwazi ngisho ukuhamba. Okay ngaphinde ngahamba manje ngaya kumuntu ngafika ngathi bandla enginenkinga nje umuntu hayi ushuthi naye wangihlolela wathi mntanami isibeletho sakho sinzima singcolile awusoze wena waba nengane akusoze kwahlala ingane kwangiphatha kabuhlungu lokho kwashuthi eradweni uma wezwa ngobaba uNdwandwe wathi kunobaba uNdwandwe wathatha inamba yakhe wathi uma ethatha inamba yakhe wathi uma ibhala wathi hawu yazi Thando le namba nje ikhona efonini yami nanzi nje ibhaliwe ukuthi Ndwandwe wathi kufanele ngithola ithuba esekhona. Okay kusho ukuthi uma waqale weza mina sho ukuthi ngingathola ithuba ngabuya phela ngazona ngalolu suku engenza ngalo ubaba uNdwandwe wangishaya la esibelethweni. Uma engishaya esibelethweni ngezwe kunento egijimayo igijima into yagijima ayingagodwa ngaye ekhaya ngathenga ama products ngaphuza. Uma ngiphuzile ngicela usho bazalwane ukuthi ugcobo lapha uNdwandwe lokho angizange ngiphinde ngizwe inhlungu angizange ngiphinde ngizwe into ehamba yesibelethweni sami. So ngizolibonga kakhulu ugcobo lababa uNdwandwe benginenkinga eningi benginenkinga yesilwane ngicinezelo ebusuku besinenkinga ekhaya yokuthi besinenkinga yemneke besithi sivuke ekseni ilanga linje imneke ihlobisa udongo lonke uthi uyayibala imneke mhlambe u20 noma mhlambe u15. So ngogcobo lababa uNdwandwe into esayenza besithatha usawoti sichele egcekeni nokunye okwangisiza ngathatha usawoti kababa ngawuchela ngaphansi kombhede la ngilala khona ngawufaka ngaphansi komqamelo yilolo suku engakuthola futhi ukulala ngako benginenkinga yokucinezela isilwane ngenye indlela ngingalala ebusuku. Kepha ngizobonga kakhulu baba umprofessor uNdwandwe ngogcobo lakho luyangisebenzela bayasithuka ngasekhaya bathi siyathakatha besithukela ngenxa yokuthi izinto zabo azisasebenzi. Kepha baba ngizobonga ngakho konke baba uNkulunkulu akubusise. Siphila isikhali esenzelwe mina nawe yophumelela uJehova engakithi siqala edolweni
Hallelujah. Obamandla asemkhulekweni siqala edolweni uma siya asemkhulekweni alapho usathane ehlasela oh sibika enkosini besinkosi inkosi sibike ngemuva nangaphambili nalapho usathane ehlasela oh sibika inkosi ngemuva nangaphambili Jehova ngakithi ungaphindi khona amagama abantu nakumanuzula ungahlulwa khona Jehova ngakithi noma sesifabe emlilweni ophindaphindiwe siyaphila nasemkhothini emkhothini wengonyama siyaphila oh inkosi sibiye ngemuva nangaphambili amangala abantu besibona siphume engozini zemoto siyaphila amangala abantu bebona siphume emlilweni siyaphila oh inkosi isibiyele kamuva nangaphambili siphila Sit
kungaphilwa khona inkosi ngakithi sidlula kungadlulwa khona asikho sikhale oh esethe sophumele inkosi ngakithi siphila Sasho sabingelela lapha emakhaya sibingelele umama nobaba nezintombi nezinsizwa ubaba Mafohla yanibingelela ulalele umsazwe wakho obuthandayo Inanda FM uNongoma FM Inanda FM 88.4 uNongoma FM 88.3 lalela ke sengifikile ngilethe inhlahla ubaba Mafohla celela ubufakazi ungakhohlwa ukuthi ubaba Mafohla useyifikele kuqala lapha eThekwini kuyavulwa ngizokunikeza ama details njengamanje uzowathola ama details ngolesithathu lolesiyalo ngo8 o'clock ekseni sobe sivula lapha yana eDurban ku-Anton Lembethe sizokutshena manje ama details zethu nampo ubufakazi sisalalele ubufakazi singakafika ubufakazini bethu angitshela abantu abalalela ukuthi lapha eDurban ngolesithathu oluzayo siyavula lalela ke indawo yethu u379 iAnton Lembethe Street lapha yana kuno clicks ngaphezulu ka clicks uzosithola ku floor number 4 ioffice number yethu nansi esikupha yona u401 siyavula ke lapha abantu bonke mabaphumile ngibabo bezothatha iziwasho zedalela ke woza ke uzothola ama combo ama product uzobathola ke ngamanani phansi kakhulu lapha yana uzoyitholela uba Mafohla kuyasebenza sebasizela abaningi abanenkinga ezinhlobonhlobo sikufisa ube khona asabe sebufakazini unkula kubusisa kanti ke nazi inamba zethu osithinta kuzo mayela nama direction nokuduka uya WhatsApp mawuduka uyafona futhi ku 071 114 3696 071 W142 696 no 065 081 37 35 064 74 2 bese sithi 1322 064 74 bese ithi 21322 no 0799 216226 baba Mafohla uyazi ukuthi usizo wakunikeza ungakanani noma abantu basiza kanganani uzobuza ubufakazi obasiqhubeka senza ubufakazi khona bebonga bezibongela bona ngemsebenzi emihle unkulu abanikeze yona lalela lo mthakathi okuloyile oseze wavuma ukuthi yakwazi izinto zomtshelo mina uyingane ngeza kwenze lutho kanti ke abangifuna ngiyatholakala ekhaya kwaNongoma njalo Monday to Friday ngama Saturday angisebenza Monday to Friday abangifuna ngilandela inkundla zokuxhumana Facebook Prophet Mafohla YouTube Prophet Mafohla TikTok Prophet Mafohla ula kubusise ngikuphile inamba ozoyifonela futhi uWhatsApp bese uthola usizo lwakho ubaba Mafohla ulethe impilo ulethe ukuthula phezulu kwakho ulethe inhlahla phezulu kwakho njalo umthakathi okuloya ukuthi akalutho kunalamadlu kula siphe wona lalela ungavumi ukufa ekufeni futhi ungavumi ukwehlulwa yisifo iBhayibheli thina sihamba ngokukholwa asabi ngokubona esikubonayo kungosikhashana isho njalo iBhayibheli ukuthi ongabona okwaphakathi whatever oyizwa manje ukuthi ihlasele into esikhashana nizokwedlula ungakhohlwa lithi my righteousness shall live by faith olungile wami yophila ngokukholwa noma kuthiwa lapha ekhawuthi awulazi isonto kodwa into ekwazi ukulinka wena nespirit sakho noNkulunkulu wakho ukholo lwakho ufunde ukumkhola uNkulunkulu uNkulunkulu ukuze akwenze izinto ufunde ukumlalela ukula kubusise usalalela uhlelo naphi ubufakazi ungadlulwa khona inkinga mkhulu ngakithi kunosezweni
Nkosi yami uJesu Kristu ngokuthobekile ngibingelele umfundisi ubaba uNdwandwe nomama wakwakhe engikuzele ngaphambili bazalwane ubaba uNdwandwe nami wangisiza ngiqala ukumbona ngathenga itshe leli likhulunyiswayo shuthi bazalwane ngangikhulelwe ingane eswini inganyakazi ngithi mangisemsebenzini shuthi ngangime isikhathi eside mase ngifike endlini ngingahlala embedeni ngabe ngisakwazi ukwehla shuthi ngathenga amanzi ngathenga itshe ngithe mangifika endlini ngiwaphuza lamanzi lana ngezwe ingane isinyakazi eswini ngakhulumisa leli itshe leli kutheke nje ensukwini lapho ngaphupha engathi ngilwa nentombazane angiyazi bazana nentombazane ngangazi ukuthi nginomna kwethu uma ngiyiphupha lentombazane shuthi silwa mangilwa nayo ingavuma ukubaleka kodwa ngiyishaye ebese eqhamuka lo engithi ngiyamthanda angasilamuli asibuke nje kanje ebese yadlula shuthi bese ngixoxela omunye usisi engisebenza naye ukuthi yazi ngiphupha kanje ade ngihambile ngiyekubaba uNdwandwe ngafe ngathenga izinto ekanjeni athi lo sisi hayi Thabi bekufanele ukuthi intombazane uyishawe ixoshe shuthi kukhona ekwenzayo bazalwane ngangasalali ntambama mangibuye emsebenzini ngilisebenzisa itshe ebusuku ngivuke ngo12 ngilisebenzise ekseni ngilivuke ngisebenzise angimazi lona engangibanga naye kodwa ngangithi mina konke akakuletha kimi ngicela ukuthi kubuyele kuye ngeke ngikwazi ukuthi ngizisho igama lami lobo bufakazi fana bekade ngabethula bazane bengisaba bengithi mangicabanga le ndaba lengizwa nje ngiqhaqhazela ngingavumi kodwa namhlanje ngizwile ukuthi angisukume ngifakaze ngalento bazalwane shuthi ngalakathi mangilisebenzisa leli tsheleli bazalwane laphenduka itshe lafeke lamdudulo sisi shuthi bazalwane kwaba umuntu okwathiwa nje watholakala efile kwathiwa ubulawa ngamakhaza ngangamazi mina chabo sengizwa mina ngomamncane wakhona ukuthi intombazane ibilapha ekhaya ibikubangisa ihambile emhlabeni asiyazi ukuthi kwenzakaleni kusenje ithule ngiyabonga kakhulu ogcobeni ngoba mhlawumbe ngabe angikho mina kanye nengane yami shithi wayengibulala mina kanye nengane yami ngasizwa itshe bazalwana nje lilodwa ngilisebenzisa ngiyabonga ugcobo lase Healing High Nkositheli Musi kwengizizwe silalele pheke emnyango kuqobile isibhakabhaka kuvela inkanyezi nonyezi isifikile ingonyama pheke isizwe ngesizwe samama sam bathi fohla amafohla pheke intaba yakanongoma ngigcigcima kuhle kwentaba yaseSinayi siyamemeza isizwe sonke bayibamgcoba ngopende inyama engayidlanga mkhuni sinonsa amabhizinesi yaphiswa tuvasibiswa izindaba zasemazulwini kuphela ngabantu enkaba yenkosi sathondose mashesha fike kumashobali nozinyanga engakafi kuye kwasukumisa ngoma kuye kwasukuma inyanga simjikijela wathi no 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 yaqhuma ivolcano kwela kanongoma
Akitika manje wala kanongoma. Thank you, Jesus. Bayibambisa ngoswide. Bayibathi mkhatshwa. Wena ukhathwa ngezinto nakesibushane. Stinan samaphisa. Yoham. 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 Yo. Jesus. Hallelujah. Lokwatsho sikhundla khundla. Manxeba. Bakwase bekuthukela izimpi zasemazulwini. Bakunuka. Wafesa nomhlathi izinyo. Wathi kawuhambi wedwa. Uhamba nenkonyama yomndeni kaJuda. Thank you, Uhamba Jesus. nosonini nanini. Thank you, Jesus. Ikakaramba. Fo. Ngilela umfundisi uNdwandwe ngibingelela uNdlunkulu ngibingelela nama princess ngibingelela nabazalwane bonke kuzandile ngwanqongo kwesicatha kwesine noma kwesithathu ukuza la kaye ngabeka ke kubaba ngisazi babani ngathi nginenkinga ngesonto mathex ngihlala ecezeni indawo ethwise efakazi ekhaya kusempangeni shuthi ngize la nginenkinga imali yami yavuleka umfana wami ona 24 ngigcina ekhaya kaZulu eno 5 years ngagibela ke ngaye ekhaya emva kokuvula kwemali emva kwaloko uthe edutshulwa wakwakhonto ethe emotweni nje akaphume badutshulwa abanye wasinda yena yedwa shuthi uNkulunkulu nje ngogcobela la ekhaya khonto eyenzeka la emangisenza into zala ekhaya noma ngicabanga ezinye izinto kuvele kuthiwa ha walingabaza manje kusho mina ngiyikhulumele ngithi awusengiyangabaza manje ugcobola babamntwana indaba ngasakholela khona ngiyithole sengiyithethisa mina ngibone into engifisa yenzeka manje bazana ngikwazi ukukhuluma kakhulu inkinga yami ngine azi futhi ngisukile nje kakhulu ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu wasehealing bazalane ngiyayinikela namhlanje. Oh, amen mazalwane. Igama nginguthulile ngingwakangcongo umama wami usonta la ekhaya mina angisondi la ekhaya ngifika la ekhaya for the first time. Umama Usonta phi wena? ngise GNF at Amen. Durban station. Amen. Amen. Umama uye wathi ubaba ungiprofethile eredweni umama umuntu ohlala alalele iredo nenhlelo zala ekhaya wathi ungiprofethile wathi ubiza uthuli onespine ogulayo ayi uthuma imphathe kabi lento ingamlalisi ngoba yimi uthulile yimi onespine kodwa ebengazi uma ukuthi mina ngiyagula ngoba mina ngihlala edrobheni yena usemlazi angigodukanga angiyaka ngisho enkonzweni njoba kade kuyiphasika ngoba bengibambekile ngilele ngivukwe isona espine sethi ke amen oh usethi ke umama angihambe ngiye healing hour angiyalele uma wasemlazi angiyalele into engingayiboni ngifike ekuseni la ngihamba ngifuna ngingatholi athi kunzama road yayalele nje izinto eziningi but usuku nosuku bengalali ngoba uthi wathi ubaba akukuhle kahle kwispine sakhe angathi simlandile kule game umama ke bengalali ayingingamtsheli umama ukuthi ngizoza namhlanje ngithi ngizoza namhlanje noma ngesonto ngithi azini angivele ngingamtsheli umama ukuthi ngizoya namhlanje khona ngizofike ngithola itestimony yami esontweni engekho ngoba angicabanga ukuthi ngizoba nawo amandla umama elana okuthola itestimony yami ngathi ake ngize namhlanje ngimtshela ukuthi ngizoya esontweni ngomgqibelo noma ngesonto ngamfonela izolo ngambuza ngathi mama isonto lakho kuthiwa lingena nini athi u9 ngithi okay ngivuka ekseni ngifike la hayi mangithi ngiyafika ngijwayele le ndawo umuntu ohlele ehamba la ngithi ngiyafuna akekho umuntu owaziyo but nje athi uma uyobona uFNB
uyamaha kubhaliwe nje kunamagama achaza into engazwakala uma ngithi hayi uNkulunkulu mayethanda ukuthi ngifike la ngisindiswe khona ngoba uthi ubaba wakhuleka kakhulu wathandaza ukuthi uyawuvimba umoya wokufa. Ngithi-ke ngizobonga ngizosindiswa enkonzweni engakaze ngalibhada unyawo lami kuyo ngokuba umama uhambile wazofika khona kusho ukuthi bekufanele. Yabona ke makanjena sithi ke hlala neredo yakho ungabusasuka, hlala emsazweni yakho ungasuki, hlala pho ungenyakazi ngoba ngilethe inhlahla, ngilethe ukuphila, lethe impumelelo. Lalela ke ulalele iNongoma FM 88.3, walalela iNanda FM 88.7, 88.4, 88.4 naku ngiduka ngeNguna FM. Lalela ke into ozokwenzela ke manje bamafohla uyakuthanda wena kweda futhi ifone kufone ku 064 064 742 13 22 064 742 13 22 no 0799 216 no lo number oyithinta bese uyangwathatha 0799 216 no 0650813735 ukula kubusise qhubekela umsakazo wakho. Njena labantu basembazwane lapha ebuhle buyeza ngolesihlanu lozobe kumhla ka-13 inkonzo eka 6 to 6 kuze kusekuseni. Tshela abantu balapha eMnqobokazi sikuphi njalo eMnqobokazi lapha yana ehholo umsongelwa hall sobe sikhona ngayo umhla ka-14 enkonzweni ka-6 to 6 kuze kusekuseni. Ikhona futhi inkonzo lapha kwaMduki izobe lapha yana eMafosi hall ekuseni ngo-10 uyangena inkonzo. Lezi inkonzo zonke izinkonzo zomhlaba 150 kanti zobe khona iwasho zakho kula kubusise. Kanti ke abafuna iwasho zabo zikhona kwaNongoma lapha kuzokhona ama-number plate, kuneyiwasho zakho okuzokhona ama-number plate kwaNongoma kuneyiwasho zakho. Phinde futhi iwasho zakho zibe lapha yana ngase-KFC uyabona I mean ngase-Chicken Licken kwaNongoma kuneyiwasho zakho lapho ozoyithola lapho deso khona ama-airtime. Ngizwe ngomunye othi mina ngisakwazi asikwazi ukwehla makwehliwa kodwa nje sicela usondeze lapha edorobha sike kulungile lapho kudese khona ama-airtime. Ngena khona uyothenga dese amakhadi kagesi nama-airtime yocela iwasho zakho khona lapha yana Phongolo lapha kwami phezulu office number 6 or number 3 uhambe ufuna iwasho zakho ne-office yamafohla lapha yana uzothola iwasho zakho olundi kusisizinhle ezimontweni ezibheke eNhlungwane amaveni kunomamkhize lapha Empangeni kunomama uMasibiya nansi renke enkulu lapha mawubheke eqala kabusha Empangeni kunerenke lapho nahambe khona ufike kuleyo renke ucele uMasibiya emabhasini abheke eNtambanana uzothola iwasho kwamafohla bese uyalapha yana eMtubatuba uyobheka iwasho zakho udlule FNB neABSA kunendawo kuzokhona ama-number plate ngilapho ngqo uyothatha iwasho zakho kulwa kubusise kwahlabisa lapha estopini sebhasi kunoMabuthelezi lapho kunemba 3 yothola iwasho zakho kulunga kubusise kukhanye konke kwakho ubamafohla. Uyakuthanda ngakhohle ukuthi ngaye olesithathu oluzayo eDurban siyavula tshena isihlobo sakho sorandiswasho sitshena umngani wakho elandiswasho sivula isitolo noma indawo yama product i-chemist yethu hamba uzofika uthola lapho ke leyo ndawo yethu izokudayisela iziwasho ngabamafohla laphana eThekwini njoba sengishilo ukuthi isenombolo 379 shona khona ke uyothola kunobani kuyo floor number 4 in the office lethu u401 phumano ke nanda iwasho zenu kulanibusise. Ngizonipha inamba zakhona ezinye before uhlelo lethu lunyamalale zobe senginani kodwa ungakhohle ukuthi ofuna mina ufuna ngizomgeza ngizomwasha ngimbethelele ekhaya ngimsize uyongithola esidinsi ekhaya kwamafohla. Niyathandwa nonke ukukhanya kube phezukwenu. Kubingelela umprofeti noNdlunkulu bengekho phakathi kwethu. Amen. Awuzwa umakhathi njengoba esho ukuthi ngangothisha wakhe prophet kodwa ke masila ubaba wami. Cha ngiphakama nje ukuthi ngibonge uNkulunkulu wase healing hour.
angenzele khona. Kahle kahle kona bese ngisemnyango wasezulwini. Kodwa ke ngenxa yemprofeti uNdwandwe nakho ngiyaphila. Bakhona bangibona ngifikile la kwakuyinini phakathi nezinsuku ngangizothenga nje ama property. Inyawo zazingaka. Ngayehluleka nje ukukhuphuka izitebhisi la iphika selingibambile. Ayike nginganaki intombazane engayithola uMathuli wathi hayi baba Makhathini uthenga usawoti ubusuthi ukuthoba ngawo. Cha ngawuthenga ngathoba akangathi shu. Hayi ngabona kuyaxaka ngavuka kusasa ngaya kudokotela. Bathatha kodokotela bangifaka emshinini. One abakuthola inhliziyo ikhathalile. Kuthiwa heart failure. Uma ikhathala kwaseqhilazeka izinso. Izinso zavuvukala. Azangabe isawenza umsebenzi. Amanzi agcwala enyaweni. Uyabona nje bombona yebo kona nginaso isisu nginomkhama. But kodwa amanzi ngendlela esegcwele ngayo emzimbeni hayi sasisikhulu kakhulu. Ukuchama ngasachama. Hayi ngangeke ngiloncenga kodokotela bengifaka emshinini yasakuthola yonke leyo nto kwathiwa awunakho ukufuna ukuthola. Ngase ke kwakuyinini umprofeti Stefano kwakuyisonto. Sengiyamtshela ngithi mina ayibo umprofeti ethi asihamba ngaze siye kuphi emzingazi. Ngathi mina inyawo azivume zingiphela. Wathi yawo yalayeka. Bakutholile. Ayike. Bengithole kunjalo ke hayi ngancenga. Kwase ke kufika ithuba ke lokuthi ke esibekwe izandla. Azange ngibeke izandla wavele nje la ngoba ngaze ngihamba nangenyawo wangithela nje ngamafutha. Ekungitheleni kwakhe amafutha ngezwe kunende nje ngathi iyakhuphuka. Uma ikhuphuka iyahamba yaze yofika shaya ekhanda. Imoto bengingasakwazi ukugxoba.